Believe you me. I strongly believe in these messages that I'm preaching. Amazing everything. After we have received the word of God, people will be amazed. You will never be on fire for God until you decide, I want to be on fire for God. Because it is not enough ukuba umzalwane on a relationship noNkulunkulu only on a Sunday. Follow your vision, follow your dream, follow God in your life. Amazing King. He's an amazing everything. Hayi, lezi zinto wena ziyalindwa ke. Wena osemdletsheni ziyalindwa nje. Ukulinde nje futhi uma usalindile ungakhathazeki ngalezi ezinye ezenzekayo. Ngoba uyabona umuntu okhulelwe. Umuntu okhulelwa ngakutshela kahle ukuthi njengoba ekhulelwe, ukukhulelwa kuqala kumnandi. Bese uyakhulelwa. Kodwa ayigcini ngoba umnandi. Ngoba kunama moments la ezwe ngathi une-nausea khona. Kube nezinsuku la ezwe ngathi kunabantu angabathandi. Hayi ngoba engabathandi. Ingoba uhamba lahambayo lokuyobeletha. Lumdlulisa kuma moments ama ups and downs. Kodwa engikwaziyo kukodwa uma sezoyikhipha ingane, hayi akaculi ichorus, akashayi ilimi kodwa uyakhala. Uma sezoyikhipha ingane uyalila. Ebese eshiya igama elilodwa, never again. Never again. Kodwa ngonyaka ozayo, same place, same time, next year sizobe siyila futhi kwi Greater Conference. Namhlanje kunabantu abazokhulelwa. Haya ningizwa nina, namhlanje kunabantu abazokhulelwa. Haya bangizwa labantu. Awu amen. Angizange mina uzoshumayela mina. Ngizokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu bese ngiyahamba. Zintathu nje izinto engizozisho bese ngiyahlala phansi. Awu amen. Aziziningi izinto engizozisho zingakubazalwane. Angiyena nomzalwane okhonza ukumemeza, ningixolele. Angikhonza ngempela ukumemeza. Kuyasho ukuthi iminyaka isithanda ukuba miningi nomuntu ekhuluma. Sesikhuluma ngokukhulu ukuzibamba. Amen. Awalibonga igama. Ngiyambonga kuNkulunkulu namhlanje babuZulu ngale greater increase. Ngithe uma ngihleli phansi ngikhuleka uNkulunkulu wanginika nje lokhu ukuthi la uhlanganisa amagama amabili. U-great na vele futhi u-increase. Kusho ukuthi umthetho wethu la sizoshaya i-double portion anointing. Umthetho wethu la sizoshaya i-double portion anointing. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi kubili. Njengoba kukubili nje kunamandla. Namhlanje sizo increase and bese siya greater increase emveni kwalokho. Awu amen. Hallelujah. One, the Bible says 3 times you shall keep a feast to me in the year. 3 times in the year you must keep a feast. You shall keep the feast of unleavened bread. And number 2, which is verse number 16 now. And the feast of harvest, the first fruits of your labor, which you have sown in the field, and the feast of ingathering at the end of the year. And then it says, 3 times in the year, all your males shall appear before the Lord God. Somebody say amen. Bese ke uya ku Deuteronomy chapter number 16, verse number 16 and verse number 17. And also I will read from New King James Version. 3 times a year, all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses at the feast of unleavened bread, the feast of weeks, and the feast of tabernacles, and they shall not appear before the Lord empty-handed. And every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord your God, which he has given you. Somebody say amen. Bengifunda uDeuteronomy chapter 16, verse number 16 up to verse number 17. 3 times a year. Somebody say 3 times a year. Kodwa ngokubalulekile ileya feast ekuthiwa yenziwe ekupheleni konyaka, the feast of ingathering. Kahle kahle bazalwane, ama Christians or ama charismatics kufanele abe educated. Ekutheni uYeshua who is of the seed of Abraham, who is the root of David. Ama feast lawa abhalwe la, he expects us to keep every year. Number one, siyalazi iPhasika futhi bonke abantu iPhasika bayaligcina. Number two, bonke abantu ngoJuly baba nama conference. Uma ungababuza niwenzelani ama conference ngoJuly, they don't even know. But it is biblical ukuthi one Passover we must have. Number two, ngoJuly we must have the Feast of Weeks, and then at the end of the year we must have ingathering, which is what we call Tina Greater Increase Conference. A Greater Increase Conference is called the Feast of Ingathering. The Greater Increase Conference is the Feast of Ingathering. La unyaka usuphela. Sesizothi Nkosi Ebenezer uhambe nathi kwaze kwaba yila. Kodwa amandla ale conference ancike ekutheni ngephasika wenzeni. Ngoba kunomnikelo wephasika, which is 2% of the income that has been earned from January up to iphasika. Konke okubonayo njengamanje kule conference, amandla omnikelo kade kukhulunywa ngawo azomanifesta depending ekutheni ngephasika wenzani. Underline, ngephasika umele umzalwane athathe isalary yakhe aseyiholile from January up to Passover, abesekhipha u2% awunike umpriest, angawuniki isonto. The feast of Passover. Then bese kuthi from Passover up to July, the Feast of Weeks, nakhona futhi uyabala. Awusabalike kodwa usuke ephasikeni, sewuqala ekuqaleni ngonyaka. Uma ku 7 months, sewuthi 1 2 3 7 times 2%, priest, thank you. Uma iphela iconference lesikuyona ngomgqibelo noma ngesonto, bekumele abazalwane bathi in gathering sesiyabutha. Ile conference ilesi sikhathi afika ngaso uRuth elandela uBoaz ehambe ekhothoza, wayekhothoza u2%. U2% wawushiwo uBoaz, ngoba uBoaz uyena phela ozogcina sekuphuma oJese, kuphuma uDavide, kuphuma uJesu, phuma kulo 2%. Bese kuthi uma uphela unyaka athi umuntu 1 2 3 12 months abese times 2%, abese mfundisi, it's an appreciation seed. That is why in America kuthiwa the month of October is the clergy appreciation month. Abazalwane abakwazi lokho. Khona kuthiwa i-clergy appreciation month the whole of October. La abazalwane bethi baba siyabonga ngokuba nomholo njengawe ongaphumanga elangeni, ongaphumanga kwisolezwe, ongazange alale namantombazane esontweni, siyabonga. In gathering, it's about appreciating the work that has been done for the year. But you must know, njengoba wena usuke ungekho, somebody does everything la endlini. 3 times a year, all males shall appear before the Lord, but underline, no male shall appear empty-handed. That is why ubona abazalwane bengena from conference unto conference, but abasizakali. Why? Abazi benzani. Bacabanga ukuthi conference is about ukukhipha i-advert ephepheni. No. Nansi i-advert ye-conference 3 times a year. No matter whether you like it or not, a church has to have Passover, a church has to have inkonzo zika July, a church has to have a service at the end of the year. Yokuthi thank you, Lord. If you're not yet born again, we invite you to make Jesus Christ the Lord of your life by praying this prayer. Dear God in heaven, I come to you in the name of Jesus. I acknowledge that I am a sinner, for I am in need of your forgiveness. I believe that your only begotten Son, Jesus Christ, shed his precious blood on the cross of Calvary and died for my sins. For your word says, if we confess with our mouth and believe in our hearts that God raised Jesus from the dead, we shall be saved. I confess with my mouth and my heart that God raised Jesus from the dead. I accept Jesus Christ as my own personal Savior. And according to his word, right now I am saved. If you had said that prayer, congratulations and welcome to God's family. God bless you.